ngimusibusiso uThandeni umshophi enkani kwaba nenkani indlaba iphiya kaMambatha sebesula amadevana sanibonani ngibingelele intatheli zethu ngibingelele abamaphepha ngibingelele odadewethu nobhuti bethu abazihambeli zalenkomfa esinayo namhlanje. uNkulunkulu angibusise. Ngizothanda ukuthi ngaphambi kokuba ngithole inkulumo yami ezoba mfishane ukuba sigebisa amakhanda senze uphawu lwenhlonipho. Namhlanje sinosuku olukhulu mhla ka-19 kuDisemba nokuyilapho esashiwa khona iqhawe lamaqhawe ibhova likadade umuntu ekhathele kuyekhuleni umgqumeni umfo kaKhumalo. Ngizocela sigebisa amakhanda nje ilowo naloyo sisukume sigebisa amakhanda ukuphawula inhlonipho ebese siqhubeka. uNkulunkulu ngemandla wonke silapha nje kwazi ukuthi uncane lohlala kwethu uncane lufishane. Siyakhuleka baba, sikhulekela umusa wakho, sikhulekela ubuso bakho. Sicela ukuthi ubheke ngakithi njalo endimeni kaMaskandi, uMaskandi ozala iwulisi eyozala futhi ezinye izimo eziyofika ezizukulwaneni ezilandelayo. Sonke siyazi ukuthi uMgqumeni ngo-2009 ukube ngomhla ka-19 walikhipha igama elithi wonke umuntu odlala isitayela sakhe udlala isitayela sasemuntu noma udlala isiqobeni. Ngabe sinesizukulwane ebesicula usholo kaMgqumeni ngoba kusukela ngo-2010 kuze kuzofika ku-2020 usholo kaMgqumeni odla ukhetho umucula nesingakuzwa kahle nje uma ungagculisa Mgqumeni. Asishayele ihlombe lokho. Inhlanhla yami noma njengensizwa enogcobo futhi engaphili impilo ethandwa omunye umuntu kodwa iphila ithanda kaNkulunkulu. Angiphili le mpilo okuthiwa ukubhalansisa. Uma ngikhuluma ngoMgqumeni ngikhuluma ngoMjonseni, angithi lawa amadoda ngithi ngaleya ndoda ngikhuluma ngoMgqumeni kuphela lapho. Isayidi lami isayidi kaMgqumeni emzweni yami nasemoyeni wami spiritual ukuthi uMgqumeni angimhloniphe yena yedwa ongamqhathanisa njengoba nami ngifuna ukuqhathanisa noma sengifile ngifuna ukuqhathanisa. Siyabonga kakhulu. Inkosi ithele umusa kuleyo ndawo. Esigabeni sesibili ngizothanda futhi ukuthi ngingakushilo ngaphandle ngokukhulu ungananazi njengomZulu noma ngithi nje njengesakhamuzi saseNingizimu Afrika. Usuku namhlanje ziningi izinto ezenzeka kodwa ezifike kuqala emqondweni wami izona lezi. Sinendodana yokuqala eyizibolo lika Baba uShembe, Baba Isaiah Shembe. Ilanga namalanga ibongole zakhe ke zithi uyiwuka kaMahilela naye wahamba wakhothama ngalolu suku lomhla ka-19. AmaNazaretha zonke inkalo nje namhlanje ngicabanga ukuthi ayahlonipha asemathempelini ayahlonipha usuku lwanamhlanje ngoba usuku olulapha okwahamba khona ilanga lokuqala ilanga lamalanga indodana kaBaba Isaiah Shembe indodana kaBhombela. Siyahlonipha kakhulu umlando wethu nemvelaphi yethu ngoba sikhona nje asiqhamuka ngase kuyithina sesifaka ama-skin gym
sinomkhulu sinokhokho ababephila impilo ababeyiphila phambilini. Inkolo yokuqala kwaZulu siyazi ukuthi kwakuyinkolo yakaShembe, siyazi futhi ukuthi umqali wendlela wayibiziwe ukuthi asakhele lenkolo yabantu abamnyama oyinkolo yakaShembe, osigcine sekuyinkolo yezizwe zonke, ngoba zonke izizwe ziyafinyelela khona. Ngizocela ukuthi ngoba anginalo ithuba elide futhi angiyena umuntu othanda kakhulu amakhamera nokuchaza phambi kwamakhamera, ngizocela ukuthi ngene odabeni obudaba esihlangene ngalo umhla ka-3 kuJanuwari, umcimbi i-summer experience endaweni yaseMdletsheni emakhaya. Ngaphambi kokuba ngene lapho ngizocela ukwenza inkonzo yokubonga ubona bonke abafowethu ababambe iqhaza kwi-brand kaMthandeni. Ngingabala i-SK Brothers ongabafowethu engisebenza nayo, obhuti bami, obhuti uShilisi, obhuti uMshovo, abafowethu oSicofi, oKate, o2%, oNkintsho. Ngiphinde ngibonge kobhuti bami, bhuti uMasheshisa, bhuti uMhlonipheni Baphaka, obhuti uNsika, okuzinsizwa ezingosomabhizinisi baseMdletsheni ezaseka lo mbono. I-event yokuqala esaba nayo eMdletsheni engicabanga ukuthi i-meeting ngayibamba nabo, ngathi kulo 5 days before kuhlokana unyaka ngicela ukuthi senze umcimbi ozojabulisa abantu eMdletsheni. Ngiyabonga kakhulu ngobhuti bami, ngiyathobeka futhi ngibonge abalandeli bami okungezaseholisi. Ngibonga ubuholi beyinduna kuma-branch ngama-branch, wona wonke amadolobha namakhaya, lezindawo lapha ababamba khona imihlangano bekhuluma indaba ezinhle nge-brand kaMthandeni SK. Ngiyabonga abafowethu, uNkulunkulu anandisele. Ngibonge abafowethu abangama-influencer. Empeleni angiyena nomuntu okholelwa kakhulu kuma-influencer. Ngikholelwa kulama-influencer lawa athatheka kancane, osikhinkili kanje. Ngiyabonga bafowethu, ngiyabonga kakhulu bafowethu. Insizwa esincane lapha ekuthishela namhlanje, igama layo i-Fraud yasenkandla. Ngiyabonga bhuti wami, iqhaza olubambayo kanye nabafowethu abanye bonke ababizwa ngama-influencer kodwa abakwazi ukufinyelela phambi kobuso bami bonke. Engathi ungahlekihlekisa noma kungaba nento ephecelezi ukuze usheshe ufike kumina, ngoba angiyena umuntu ogxila ey'ntweni engathi yiqonde kakhulu kwaze kwenqa. Ngingakholelwa ukuthi i-fake lena. Manje usikhinkile uyixovela udaka, uxova idini neveni lakhe, uthatha lokho phambi kwakhe ashuthe ngakho, umhlaba ujabule. Futhi okuyimpilo esiyaziyo emakhaya, akalona i-fake. Kahlahle ngasho ngithi nje anona ama-fake bafowethu. Ngicela niqhubeke nokuba yini impilo eniyiphilayo nento eniyenzayo. Ngicela ukuthi ningaguquguqulwa ngabantu, niqhubeke nibe yilento eniyiyona. Sinithanda ninjalo bafowethu. Ngicela sishaye izandla sibonge uSikhinkili neFraud. Kube khona o-MC bethu esinabo engimbonayo phambi kwamehlo usisi uMashudula wasenkandla naye futhi. Yazi yaningi inkandla. Ngicela simshayele ihlombe usisi wethu Mashudula. Ngenzeka naye wasenkandla.
Yeah. Okay. Ngiyabona odadewethu, ngiyibona insizwa bafowethu nibahle, kodwa mhlambe ngashiyana khona ukuthi ngazi ukuthi umfowethu ngubani, umfowethu umvuka bani ikepisi le. Kodwa ngiyabonga ukuba khona kwenu bafowethu. Ngiyazi ukuthi nineqhaza elithile kulento esihlangane ngayo. Ungaqali namhlanje, ngiyabonga kakhulu ingane zawethu. Yeah. Okay, isigaba sokuqala bengisabonga. Esilandelayo isigaba injongo, inhloso nenjongo yomcimbi. Inhloso nenjongo yomcimbi. Umcimbi wasemdletsheni. Abantu abaningi banembuzo ukuthi kungani kube nomcimbi ngoJanuwari endaweni yasemakhaya futhi emaphandleni. Isizathu sizama ukuthi sibuyisele izinto lapho ezisuka khona. Akekho ngazi ukuthi uMaskandi isikhathi esiningi usuka emakhaya. Sebekhona ke nabonanda uMaskandi. Yebo siyawemukela lokho, kodwa ke uMaskandi nje bekuyinto yasemakhaya. Benzeka bekhona sekuneyitende lapho eyivulayo nakhona nabonanda egcina zizenza lento okuthiwa semakhaya bese kuba noMaskandi. Kodwa nje siyathanda ukuthi njengoba singabafana basuka emakhaya balusi inkomo baqhathwe emakhaya, inhlonipho lokunsizwa nakho konke safunda khona. Siyathanda ukuthi mase sibakhulu phambi komhlaba sithathe lokho kushayina kwethu phezulu komhlaba sikuse emakhaya. Umuntu adrive gravel akufile ukuthi njengamanje ngiyakwenye indawo engekho comfortable, kodwa ngiyangenxa kaSibanibani usaphila, hayi ungasekho emhlabeni. Inhloso enkulu ke ngomcimbi ukuthi ube semakhaya ileyo. Ziningi izinto ezenza engicabanga ukuthi emveni kokuba ngenza umcimbi emakhaya namaciko amaningi okuhlukahlukana kwawo akubonile ukubaluleka ukuthi mawenza into xela kakhulu emakhaya, uthande futhi ikhaya. Ngaqala ukwakha indlu ngemali yami yokuqala umculo. Ngiyakhumbula kwaku 2013 December. Ngangino 3000 ngekhaya. Ngafika ngakhipha 1000 ngathenga imbuzi, ngakhipha 2000 ngathenga ama-blocks. Ngakhila ulami njengejongo bangenali la. Sansithi masifikile nezinsizwa lapha eOmshop. Masifikile ekhaya sibheke nje lapha ehlotsheni komakhelwane ukuthi singayilalisa phi insizwa ngoba vele ekhaya vele kwakuphandle nje. Indle eyikhona indle eyinomama Mashandi kuphela. Naye ehambela ngesihlalo. Inyoka lapha phezulu mayijaha amagundwane. Inhlabathi iwele phezulu kwengubo ambethe ngayo. Abekezele nje usize sidlulele lezo sombe. Usizi lo muntu omnyama ngiphilile lonke, ngiyalwazi. Ngiyafisa ukuthi lokhu ngikusho phambi komhlaba ukuthi unzima indlela yakampumelelo. Kodwa mase ufikile kwaMpumelelo kunama-challenges akhona. Ama-challenges akhona engizongena kuwona manje. Ngoba akuwona umsebenzi wami kakhulu ukuchaza ngomcimbi. Okwami ukuphendula iy'mpendulo eninazo umuntu ngamunye ngamunye ukuthi why umthandeni kunje, why umthandeni kuso, why. Angifisi ukuthi after ukukhuluma kwami la, ngoba ngiyena umuntu othanda ukukhuluma njalo, kube khona umuntu ozongibuza umbuzo we-album, nozongibuza umbuzo ukuthi ngishada nini. Ngizomphendula nje yonke into, yabo. Mphume kuleso sigaba, siqhubeke sishaye ingoma. Okay. Ngaphambi kokuba ngiphendule imibuzo,
nginayo la banginikezile abaholi umfowethu umhlawuli ondunankulu wabalandeli umhlawuli Zikhali bona bayaphila emhlabeni we-social media babuka yonke into eyenzakalayo nento esikhulunywa ngaleso sikhathi. Mina ngumuntu omatasa kakhulu bafowethu, ngagcina ezinye izinto zingishiya uyabo, ngigcine ngibamba nje ukuthi hawu nalokhu sekusestayelini nalokhu sekusestayelini uyabona isitayela ngisibamba nje kanjalo ukuthi ngaziswe okunye kwakho ngoba ngeke ukwenze konke. Ngizoqala ukuthi ngi-address abalandeli, ngizocela ukubhekana ngqo nabalandeli, ngizokhuluma nje izwi libe lilodwa, angeke uphinde futhi ungizwe ngithini. Ngizokhuluma nje izwi libe lilodwa. Abalandeli bomculo kaMaskandi, uMaskandi lozala